Ngifuna ukwabe ngendlela yokuthi uthathe zonke izono zakho uzibeke kulonga kwakhe.
asiyosanyiwa police kuna sakho. Amen. Angicele kuyo nje le atmosphere. Phela bafethu angifuni behamba abantu laba nje ngibhora le yakozo. Kodwa hayi inkinga ibe lapha kumphathi wohlelo. Ngifuna nje uma kuthi uyibhora inkinga ibe kuwe. Amen. Angicele inhloso yosuku ozosazisa ngayo idedele induna ehloniphekileyo uMazwi Sondela Sokubu. Umuntu akathathelele ithuba kuleke enkosini abantwana basedlukulu bonke abemfundisi bonke ngamabandla abo ngokwehlukahlukana odokotela bethu abakhona ababona abahloniphekile abaholwa udokotela ubaba uZondi. Sibingelele kakhulukazi obaba bonke abalali zakhamizi nababanuzana balawa ngolambi sibona nabantu nentsha yethu ngithi mhlawumbe sizo ngoba mina ngikufundela kakhulu ngoba lokho kulezimukelekile manje utshele bephethe lawo malo wamalapha ngibona abantu babaphezulu alawo inkosi mhlawumbe yomhlangano alagcina lapha ngayawaboni lapha noma yena Mhlaba ngiyeke enkosini yosuku osesizwe esenkulekele bona lapha angangene enkosini yosuku bobaba namadodana akhona lapha kwethu singasahlala phansi sikhanda nkosi yabambonake inkosi phakathi kwethu wabonakala ukuthi mase lapha esitha benkantolo yenkosi khona indaba eyinendaba kodwa bese ubona ukuthi uvela kwale ndaba mhlambe zibe emhlabeni endaweni efanelekile ngenxa yokuthi kubote mhlambe-ke ake kube khona le bhodi eyakhiwa phakathi ukababa nondodana noma namadoda ehlangana namadoda edonisana namadoda kwakhiwe lento kuthiwa ibutho lokuthi nje indoda le inganikeli indoda kokukhuluma nenye futhi indoda ungabona ukuthi kuzoba kunabacala siyasibona amadoda uma indoda izalapha enkantolo yenkosi inamagama okuphathiswa mhlawumbe nomama khaya noma uvele uma ifika la enkosi siyayibona lento ngiphathisile bese-ke thina-ke ngoba thina masifela thina sisiye sazi ukuthi njengoba ngisebenza abalandeli
indlu lekhona uma sekulaya enkantolo udaba lami liphathwe yini baphendula esiphithini lapho ukumgoga ukuthi ngoba futhi indonyaka mhlawumbe uyayazi noma bebe kuze ndawo nayo noma basonto la indlela yakhe hayi lapha sebenza kusonto la sikhuluma bese ukuthi namagama okuphathisa wala thina sikwaqala dokotela indoda lena iphethe amagama okuphathisa bese yaphela amagama okuphathisa ayaphela bese kwakha indoda engazoba namagama okuphathisa kuzoba indoda mawuqala indoda thatha step ngiyaba akuduku la ngiyaba awuthi sakhe indoda ibe nokunye ibe lesidoko lokuhlakanipha okuvele endodeni ngoba le manje isakhe uNkulunkulu wakhe indoda kahle yonke imithetho uNkulunkulu wayebeka kuphi endodeni uma indoda ubona ukuthi kukhona ukufanele ngabe amadoda alekelelana khona kukhona amadoda elelelana amadoda aliyona inhloso ukuthi indoda ibukeleke phansi noma ibone ungcono kuneyindoda usondezana sakhaya lapho inhloso yanamhlanje ukuzoxoxa amadoda okumodela endini ekhulele amadoda akekho umuntu ozothi lapha kade uthini ubani kade wenze njani ukuthi sakhale ngijabula kakhulu madoda ubona nalabo abaphathelayo abastayisha lebhakweni be-transport osomatekisi ngisho njalo babona besithabela bemhlangano bona befundisa abaphethe amadoda amaningi emabandleni lokho kwesithobisi sibona ngenkulu ukuthi lapha umbuyazi umkemba ophethe zonke izinto zenkulu umboka bonke lokho kwenza ukuthoba ukuthi impela ikhambe nganawe lapha akekho phela ngaphandle komphongolo siwakhayo ngomelwane ukuthi uma uyindoda yini ezizekile lokhu uma uyindoda ume uyindoda yini la ukuthemba wasebenza isimthetho futhi yabeka umthetho sosini kuyabanga zakona indoda eyethina uma utabona indoda eyethina sasa bila kuyasila ngoba esedumduna kulo ukushona ngikwenemo okusho kumahlobo la ubona ngakubona abanumzana abasebenzele bese ayidinga ukuthi amadoda ukuthi ahamba esinyameni amadoda abayifundi le behamba endaweni ekhanya soba ngakho-ke sizo lapha nje ingasebenzisana ngezansi inhloso lomhlangano ukuthi kuzokhulisa amadoda khona abafana abasebadala ngoba noma ngawuthiwa ashile usebenza emzini wakho kodwa useyifana mungakabi nayo iminyaka engaphezulu iminyaka ethize uhlezi ushade nenkosikazi uyadinga ukudodiswa khona yakashaye khona inkosi wonke amadodana azogama kuhleze enkantolo ezoluleka khona bekhona izolo bethi kuyena ngicela imali wathi umekhaya salomon wathi ayikho imali ayikho manje isaba mama lekalo imali ayikho imali suke abafuna lezi ayikho imali yini-ke ukudodiswa khona imali indoda yini elindelekile umuntu usuke eyindoda usuke ezovuliswa ngokuthi uyini ukudoda silizulu ukudoda khulele umuntu kwelingadoda uyindoda engani kodwa uyindoda engani abododa khulele ngoba ukubela ngezansi ngokuthi inhloso umsebenzi ukuthi wonke amadoda akhuleke lokho izinto zambonaphi ukhuleke mabheka umbono owakhayo lapha silapho ngeqembu lezepolitiki hayi kude ngeqembu lesonto lakho hayi ngeqembu lenkolelo yakho kodwa sifisa ukuthi indoda nendoda kuhlangane bebe moya munye inkosi sesihambe
ake sishayele izandla induna. Wayisho kamnandi inhloso nduna. Impela amathuba anjenalawo amathuba ukuthi wonke umuntu akwele ukuthi awahloshe, ngoba iqiniso lithi amadoda ayashoda ngama-platform la kuhlala phansi kuxoxwe izinto ezihlupha amadoda. Ibuhlungu lento ndaba ezithayo ukuthi uzwe kuthiwa indoda ibulala umfazi nesibhamu yayishaya nayo noma yashaya nabantwana, okuyizinkomba zokuthi indoda iswele i-platform la engakhuluma khona ngenkinga ebhekene nayo. Uphinde ke manje kube nesisho esiwacindezelayo amadoda ngaphela esithi indoda ayikhali. Kodwa iqiniso lithi zikhona izinto ey'khalisa indoda. Ubone ngama-decisions ayo-ke manje ewathathayo ukuthi umonakalo impela ukhona mkhulu. Muzwa kwambonami njengamanje ngizocela siye ezwini lenkosi. Yonke into inkosi yesizwe iyakholelwa ukuthi kufanele iqale kuNkulunkulu. Amen. Ngoba uyena uNkulunkulu owenza yonke into ikwazi ukwenzeka. Ngivumeleni ngethule phakathi kwenu, ngithule ubaba umpostoli udokotela uMC Dlomo. Udokotela uMC Dlomo ukhulele esizweni saseMakhabeleni. Abaningi bakwazi eMakhabeleni eNkandla. Ngokwesibusiso into eyenza ukuthi undaba ezithamulandelele kakhulu ukuthi ubaba umpostoli MC Dlomo uzalwa ebukhosini impela kwaDlomo. Ubaba umpostoli uDlomo imfundo yakhe yamazinga aphansi uyenzile, wayiphothula, waqhubeka nezifundo zakhe eNyuvesi yaKwaZulu lapho aphothula khona izifundo zakhe. Ngonyaka ka-1992 waqashwa khona e-University ukuba abe uthisha khona, asebenze khona. Wehlelwa-ke ubizo lwakhe lwamholela ekutheni ayoshumayela ivangeli. Eshumayela-ke emsebenzisa uNkulunkulu kwadaleka ibandla elikhulu elikhona eSouth Africa namazweni angaphandle elaziwa ngokuthiwa i-Covenant Fellowship Church International, CFCI. Namhlanje leli bandla linamabandla awu-60 akhona angaphansi kobuholi bakhe, eshumayela-ke qhubeke ekhuthalele ukusabalalisa umsebenzi wevangeli nokuthuthukisa nokwakha abaholi emphakathini. Ngaphandle komsebenzi wakhe ebandleni uzinikele ekusizeni nasekuqeqesheni abaholi nokusebenzisana kanye namakhosi abaholi abasemkhakheni eyahlukene yomphakathi. Uye wasebenza futhi waxhumana nabaholi abasemazingeni aphezulu kwezenkolo nakwezemfundo, kanti ukhona kakhulu futhi nasemkhakheni wamabhizinisi. Uhulumeni uyasebenza kakhulu nasemphakathini ama-organizations amaningi, kanti nakwinhlelo eziningi zikamabonakude uyavela lapho eshumayela ivangeli esiza futhi kakhulu umphakathi. Dokotela engikhuluma ngaye nengethulayo ngenxa yamagalelo akhe emphakathini ubeke eseqokwa njengoshansela we-University yaKwaZulu eyaziwa ngokuthi uNgoye, okuyisikhundla
esiveza ukuqashelwa umsebenzi wakhe wobuholi ukuthuthukisa abantu kanye namagalelo akhe emphakathini. Lo engikhuluma ngaye lesizwe senkosi uganiwe noma uganele? Uganiwe. Uganiwe ukaMalinga. Futhi uNkulunkulu babusisile ngabantwana abane. Impilo yakhe yonke-ke kuyichitha esebenzela uNkulunkulu ngokushumayela ivangeli kanye nokusiza imiphakathi ngezidingo ezahlukahlukene. Khuluma ngobaba namhlanje kunamaklinikhi akhona asiza umphakathi akhiwa uyena esiza umphakathi. Kuney'kole ey'khona la kuqeqeshwa khona abantwana ukuze kwakheke isizwe esingcono. Ubaba uNkulunkulu ambusisile, isibusiso sakhe angasho ukuthi sakhe nomndeni wakhe, kodwa esibusisweni uNkulunkulu ambusise ngaso uwabelana naso nesizwe. Ngivumeleni-ke muzwa wabambonambi ngethule ubaba uDokotela MC Dlomo eze ngaphambili simnikeze inhlonipho ngokuthi sime ngezinyawo sishaye izandla. Ngiphabele. Ngithanda ukuthi kulaphe enkosini yesizwe ngibonge kakhulu indaba ezethu ukuthi kungimele ukuthi ngizodlulisa izwi kaNkulunkulu namagama ambalwa phakathi kwey'hloko zamakhaya. Ngibingelela abafundisi kwelesigungu kuqala sobukhosi igaba zonke zaseNdlunkulu ezikhona, abantwana baseNdlunkulu, abafundisi abakhona, nazo zonke izimenywa ngezigaba zazo. Ngibingelela nonke egameni leNkosi uJesu. Amen. Nabezitha angazi ukuthi ngithini ngalolu hlelo lwenzalo alivamile. Izizwe eziningi zamakhosi abasekho amadoda. Ukufika kwezinye indawo ubona umkhulu. Yabona ihlelo yabuka ngithi hayi kanti amadoda asekho. Ngibonga indaba ezethu ukuthi ngibonga namadoda isizwe sakho ukuthi usenamadoda alalelayo. Kusho ukuthi isizwe sakho siyafika. Angazi mhlawumbe usethuze kolwazi. Baba hayi ngale thina amahlanzela esikhamba khona uthanda ukwazi. Kodwa ngiyazi ukuthi nawe unazo iy'nkinga bengenawo. Ingakho biza umkhuleko. Ngibona ukuthi ngabezitha uyafana namakhosi asemandulo ayethi mayibuka isizwe asibonele phambili bese bona ukuthi amandla abo awalingene ukuthi angasakha isizwe bese kuphela umthandazo elabafundisi. Ngalokho thina esifika lapha esizweni siza sinenhlonipho enkulu yokuhlonipha lokhu kofaka inhlonipho enkulu esizweni sakho. Uzawuthi lapho sihamba khona sohamba sikhuluma ngalesi sizwe ukuthi kunenkosi enombono enevision. Ngicela sithi amen. Angibongele futhi ibe nenkosi ephilayo.
Angifuni ukukhuluma kabi ngithi khona ngapi. Amen. Kodwa ngiyambonga. Ngingakuthatha kancane ikubone kufanele. Kunzima kwezinye izizwe. Siyahamba sishumayela, sihambe senze izinto. Kulukhuni ukuthi kwesinye isikhathi kungeke ukuthi thini kuyizinto nje mhlambe zempilo. Ukuthi inkosi yami iphile ukamana kanjena. Iphinde futhi inkosi yami sisizwe iphuse ngokucabanga kwenze izinto. Into engikufanele sithi amen kuyona. Amen. Kufanele sikuthwale ngomthandazo ngabesithi. Sikuthwale ngomkhuleko ngoba ngizwile kathi banezihla zezwe lakho ngokukholwa kwathi. Ukuthi inkolo usuyi-analyze kahle, inkolo yesizwe sakho iyegaba ngegaba. Khona bayilesi sigaba, khona bayilesi sigaba, khona bayilesi sigaba. Bonke futhi abantu bakho uyabafisela okuhle. Hey, naze nanenhlamba ukuthi ngifisele okuhle inkosi. Amaphosa wonke abamandela. Ngitshela kodwa vele ngawushayeke futhi sephela. Akubhedela. Akunawudabezitha. Wabona ukuthi inkantolo iphele kahlulu. Sekubizwa sekuzokhuzwa. Kodwa uma ubheka umlando, hayi, umthandazo awuvamile. Siyabonga nabesithi. Sithi mana njalo. uNkulunkulu akubusise. Ngibonile futhi ngesikhathi sivakashele isilo siyabonga nabezitha. Ngephasika nawe ukhona nabezitha. Ngabona ukuthi sisakho sihloniphekile ngendlela isilo naso engabona sikurecognize. Nisizwe esikhulu kakhulu. Ngakho kufanele ukukhule lesi sizwe. Ngoba inkulu izinto esayibheke lesi sizwe. Ngifisa ukufunda naphezulu eNkulunkulu encwadini kaSamuel chapter isahluko Samuel ukuqala isahluko samashumi amathathu. Ngikale ngesini yokuqala. Angazi ngabe ngihamba nabo noma esizweni kukhona nokwazi ukufunda. Ozofundela la kulotshwe khona. Ngenzela kwakuhle uJehova. Ngenzela kwakuhle Jehova Baba. Samuel. Wokuqala isahluko samashumi amathathu. Ivesi yokuqala. Zolofu. uSamuel wokuqala
isahluko samashumi amathathu isahluko sokuqala. Kwathi uDavide nabantu bakhe sebefikile eSikilagi ngosuku lwesithathu, ama-Amaleki ayengenele eningizimu naseSikilagi, alichitha iSikilagi, alishisa ngomlilo. That's true. Athumba besifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, bengabulalanga muntu, abamukisa ahambe indlela yawo. UDavide nabantu bakhe bafika emzini bheka wawushisiwe ngomlilo. Sibalamehlo baba, siyabonga usisa funa usilawa. Khuluma uNkulunkulu wethu namandla wakhe. Yes, Lord. Phakathi kwethu. Khuluma emakhaya. Khuluma uNkulunkulu wethu namandla wakhe esizwe. Wena Thixo uhlobezela umhlaba. Ngenkosi oyikhethi. Namhlanje Thixo sithola kuwe. Yehla Thixo kule ndawo. Uthini inhliziyo. Uthini umoya. Yalimoya namaqhinga namatolo wasathana. Angabi nasabela. Ngegama likaJesu. Amen. Bingelela mphathi. Uhlele. Apostol. Laba ukhuluma inkosi uDavide. Ofika emzini wakhe obizwa ngeZikilagi. Ufika umuzi wakhe ushisiwe. I-crisis. Ushisiwe. Wathatha ngamakhosikazi akhe. Ngoba isimo singekho right. Ufanele simbheke uDavide lwenkosi. Ngoba uDavide uhlobo lwendoda eyakhiwe. Indoda ayizalwa, indoda yakhiwe. Umfana ozalwa nowesilisa. Ingakho kuyakuthi khona indoda emzini kuthiwa indoda umuntu wesifazane. Khona eyenziwe ngentombazane kuthiwa idodi. Njengamanje imizi eminingi ibiswa amantombazane yona amadoda. Ngoba indoda abone nje amasebe. Wabutwala usiphuqile amadoda. Hayi utwala vele phuzo. Kodwa ngokuphuza namhlanje usiphuqa amadoda. Bashiya abantu besilisa. Abonke abankosi. Amen. Akasibuka uDavide lona obhekana nale crisis, ngoba uma le crisis ibhekana nomfana uzothatha isibhamu ayibulala. Uzothatha isibhamu alwe ayesifunele indoda uDavide. Okokuqala sibuka ukuthi uDavide ukhule kanjani. Ngoba indaba isekhuleni komuntu. Indlela umuntu akhule ngayo umbonise mdala ukuthi bonakala ngesikhathi ekhula. Akakwazi ukubona wakwenzezayo. Amen. Yabona nje ukukhula. Besikhuliswa ngabezitha. Zingakhona indawo. Siyasikhuliswa emakhaya, yabona intombi nje. Waba isikole sokuhlonipha. Umuntu uyambona, uyamazi ukuthi ukhuluma amagama uhambe uye ngamanye noma uyamazi wethu. Ngoba usukwakha uyazazi igama. So lento lena ikhomba amasundo esinganani, ikhomba ukuthi khona indawo ofika kuyona uhlehla ngoba akena wonke umuntu olingana nawe. Futhi ungashesha ufe singakafiki isikhathi.
sakho. Ukuthula nje. Ake sijaliko. Sexual policy analysis. Ngoba bani ngoba mama nje uhlala nasekho. Thina madoda ebengekho abantu besinahlala. Besabona kabili ngonyaka. Kodwa manje sifikile anindlela abasakha ngayo njengoba samadoda sakinizi. Lemizi izoshiya nobani madoda. Izoshiya nobani lemizi. Base bathwala inkunzi isemathole. Akasifuthi Davide lona ukuthi ekhaya isizwe ubheka kanjani. Kodwa before sibheka ukuthi ekhaya isizwe ubheka kanjani. Akasibheka ukuthi wakhula kanjani uDavide. Why? uDavide nabona wakhula kakhulu. Okokuqala. Engathuyise wanomthandi lakhe Davide. Akekho umntwana manje ongase athi yena ngenxa yokuthi akakhulisekanga kahle bese uzosenzela izinto ezibhedayo. Nangu uDavide wathi emzalweni wakhe eteenager wabekwa endle wabekwa kukhona amabhubesi kukhona amabhele. Wakhula kakhulu lo mfana. Engasuthi abantu abangakhulanga ntofontofo aba-strong stars. Yabona ukuthi sekhona namhlanje yabona ukuthi sakhula sidla inkomo sidisikuwa akusho abasidle manje kodwa khona ukuthi ngifuna ukuqinisa indoda encane nomfana othi mina ngikhule kanzima ukuthi ubunzima obhekana nabo uyisikole se-future yakho. Isikole namhlanje sibhekane nokuthi yabona sekubanga ukuthi ingane inkinga ukuthi ingane obaba bekho inkinga leyo omama bekho inkinga leyo kodwa hayi ngalesizukulwane nami uDavide lithi iBhayibheli mayekhula wayihlala nje wazobhekana nebhubesi kodwa endle wafika wafunda ukuthi fanele nokuthi ongaphezu kwakhe uNkulunkulu. Indoda indoda engenayo umuntu omesabayo. Yabona ukuthi ungasabi umuntu uyingozi. Hayi ngiyabona ukuthi uSankulunkulu khamasa uNkulunkulu uyangoba ngiyabona uNkulunkulu sokuzakusala ubani ukusalayo othi uma esefikile nje kwakho noma kuthiwa ngathi uvuke ulaka uhlala phansi. Uyindoda nje ingenayo umuntu oyikhuza indakala. Abaqala funa noNkulunkulu phezu kwakho omdala sinomhlaba uyeke ukufundisa ukuthi ukwazile ukusaba omunye umuntu. Yindoda leyilanga nala futhi mara noma ukona imfanana sisabona kahle yomfundisi. Ayeke ngekho impela isikhathi sokuhamba. Sekushubile la. Watho ngase ngophila impela la. Dana mhlezi. Seko baba fosi akhe Ansafei. Why sense the why said you I want to go on and talk. I said, yes, oh, my loneliness. Then I speak to show. Welcome to show Mbala. No, Mbala. I told him. And wait on sister. I can't go sorry that we can mustn't shake by the lady. Mustn't I use as well? I probably see something to show. Now, for this is what I want to and Masaba. Oh, Masaba Mutu, winking a boy, winking in Senwako, winking a sister in Waka. How now, Ika. You have to put religion in trouble and your passing daughter. What is trouble and daughter? You class. Only your thing is trouble. I was my trouble. Look to the Aliko.
wasebenza phambi kwethu ibhubesi lithatha izinto lithathile wathatha uDavide hayi olunye uhlobo umfana onokhoba uNkulunkulu uyayigoba indoda kube nezinto othi uma uzenza zenzeke noma ungenalutho namhlanje sizothi uNkulunkulu akagoba amadoda ngizothi uNkulunkulu akagoba amadoda awanikeza amandla ithi iBhayibheli uDavide ngesikhathi ebuka ibhubesi liza lafike lathatha imvu layibamba ngifuna ukukhombisa lo Davide ukuthi esikhona lapho isiqonge leso khamba ibhubesi lathatha imvu egadini lakelebhela lahamba lashona nemvu awungengithi ngibekwakwimina nanzi uhamba ngesokweni wabona ngithi ibhubesi lithathile lamnyela iphinde lekhaya hayi umfana isikwakha wathi umfana no wafuna kahle lelo First Samuel 18 manga ngizukuthi umfana mncane kuyomshinda uthengathi yithineja kodwa yithineja seniyindoda enye yoNkulunkulu ophezulu uyabona uNkulunkulu wenziwe indoda enamandla ngaphezulu kwamandla emvelo uyabona ngokuthi kufanele indoda mayingene ekhaya ube kulula ngoba isuke ingenayo i-spiritual sense fanele indoda mayingena ube khona izinto ezenzekayo ezivela uDavide wabona ibhubesi ihamba edolobheni walandela wathi wayibuya mna ukuba wayimina nangisesenkozweni senlowo uNkulunkulu wathi buyana wathatha ithi iBhayibheli waqala wasusa imvu esemlonyeni webhubesi waphuma wathi angikwazi ukuhlupheka ngenxa yebhubesi wathatha imvu esemlonyeni webhubesi abesibili wabamba ngitshele wahlaba ngempama Lomfana omncane teenager yabona uNkulunkulu kunika igunya elingaphezu kwephepha sakhe uNkulunkulu ukunika igunya elenza abantu bathi bajubula ngesibhamu kodwa swela ngenxa yokuthi uNkulunkulu uba namandla awembathile amen namhlanje sizothi indoda ayibe noNkulunkulu amen ithi iBhayibheli lomfana wathatha imvu wayisusa emlonyeni webhubesi amen wahlaba ngempama awukwazi kuyindoda usathane akukhuphe ingane zakho usathane akukhuphe inkosikazi usathane akukhuphe imali usathane akukhuphe ukuthula ungalala ebusuku izinto zakho zithathwa amandla obumnyama namhlanje sizothatha izinto zethu amen sizothatha izinto zethu ngokukhuleka lento kuthiwa ngesingisi i-restoration amen ukubuyiselwa kwezinto ebeyintshontshwe izinto uDavide anangu uDavide khula kanjani usuku Samuel
uzowagcoba lo mfana uzowagcoba baba kusa izwi kaJesu khona umntu oshiya amadoda amade athi mayena phambi kwasabantu sabale hayi nangu mfana ngimthola kuyenzeka isimo sakho ubona ngathi ayifanele udeleleke kanti uma usaba uNkulunkulu uyapromotha ngesikhathi udeleleke mabafika athi mayikhuluma thayi nangu phambi kwami athi uNkulunkulu akuyena abasethiwe mntu uNkulunkulu akuyena athi uNkulunkulu angibheki ngaphandle ngibheka enhliziyweni uNkulunkulu uyazazi izinto ezisenhliziyweni yakho phakathi enhliziyweni yakho namhlanje kuthi uma uyindoda khumula izinto engekho ngathi enhliziyweni yakho zikhiphe zisuse ngoba masamadoda we think too much masamadoda siyahlulela masamadoda sinezinto ezibonakala umuntu eselwa ukuthi kanti lo muntu ube nezinto enje phakathi enhliziyweni yakhe amadoda anesibindi kodwa isibindi akekho umuntu onesibindi uma into anesibindi ngayo komunye umuntu isibhekene nayo ungaba nesibindi sokubulala umuntu kodwa unaso esokubulala kwakho angahlala phemakhabeni nensizwa yakitheni ngesikhathi saliyo lezi zinto ama-faction flights cha lensizwa yisikhwakhe phela kumfana omncane sasilingana ntokukhula kancane kodwa sengenile phakathi kule bafika ekhaya impela kwakuyinsizwa impela zobona ubona ukuthi hayi nesibindi uyasala hayi akhali kumagumba lapha phezulu yambona engena phansi kombhede ethi bafuna mina wathi bafuna mina ngiyazi bafuna mina wathi mama uma wami wakwazi ukuthi ya kanti uyikwami sala wathi hayi umuntu ahamba isikhathi sakhe nasikafike sahlala uthi ibhayibheli mayefika babekho qhamuka umfana omncane angenaso isimo sokuhlonipheka bithi ibhayibheli wathi uNkulunkulu uyena lo ngoba lo uNkulunkulu ebenzeka khetha umuntu abukeke ngafanele laba abasinyezayo yibona esikhathini esiningi uNkulunkulu athanda ukubagcoba wathi uNkulunkulu uthatha lohlupho phezulu umfana uDavide akhona uSawuli ehlele esihlalweni kodwa ngicela ukubhekela uma uSawuli esesihlalweni uDavide akazange umdelele uSawuli akathanda ngoba igotshiwe izodelela le ndoda esesihlalweni wayihlonipha noma ingasenalo ukho amen izipho zenza abantu badeleke fana nokhona bekhuluma izolo enkonzweni ngithi angibathembi bonke abantu basenkonzweni ukuthi beze enkonzweni ngoba balethe ukuhlupheka noma bezela uNkulunkulu ngoba ukuhlupheka kuyathobisana yabona umuntu ekhuthala ethandaza kanti uphushwa ukuhlupheka asifone mayisenemali asibone masenemali yes bambikelele yabo amen kodwa ngifuna ukubona mase kuthiwa usuke 3 million sokale ngothola lesayimoto sibona ukuthi uyafika yini emkhulekweni imali bathabani imali yona bantu imali iveza umuntu ukuthi unjani asikwazi ukuthi unjani imali ingakabikho yabona usothi ngabesengithi hawu sifuna ukubona masuku imali uyaqala ufaka isandla phakathi imali nje iyakhuluma noma ukuba mayisayithola imali uthi akuhamba ngendlela David esekhona uNkulunkulu akavumanga ukuthi into uNkulunkulu amenze yona yenza ukuthi besedelela
ngingahlala emilazi esemncane ngithi uzoyena ukuthi 17 bazobaza khona ukuthi belishisa uyazi sengidiba khona belishisa belishisa noma usengahlala ko babuthi ngolwesihlanu nabafana bangezansi ababekutuza la ngolwesihlanu ntambama abehlala babuka bedoda ehamba bavele nje basukela umuntu futhi abasukela ubima azibuza ukuthi sekhona sekenjalo umuntu bayimali yona kuyabonakala ukuthi uselemani uDavide ukuthi iBhayibheli waqhubeka nokuhlonipha uSawule noma uSawule engasengazi izinto zaphezulu ezulu. Wathi uNkulunkulu mayengabuhlungu mayengabususa esihlalweni mina ukhontinue ngizoqhubeka ngimhlonipha. The principle of leadership. Ukuthi leadership ayikho nabagisa ngapha. Kodwa leadership hamba nehlonipho. SekuDavide umpaluma embalima wakhona uNkulunkulu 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 isipho wakamnika isihlalo ingahlungu ukuthi kwazi izinto kodwa uNkulunkulu abeke umuntu abanye abantu abangeniswa ekhundleni abengela abanye abantu bese befika bezobagudluza abagudluza ukuthi ngifakile yena kodwa mina ngenza le kampani iphumele hayi uyenza esihlalweni ngesikhathi ubulala nomuntu lona ofakile ubefake ngoba enzela ukuthi inkampani yakhe iphakame nawe uyenza ukhotshela ukuphatha wena ukhotshelwe ukwenza imisebenzi yakho hayi mina mfuza ngiyafuza ebhamini abantu basuse emakhaya uzobafaka umuntu eyisimba umfake egcekeni lakho kanti ufaka Inyo. Asiyani umuntu yena ukuthi usiyaflowa izinto sezenzeka yizinto lezi ezihlupha amadoda empilweni yakho ukuthi umuntu mayenza izinto uyakhohlwa umuntu omfakile uDavide ngiyamthanda uDavide ube sefika ekalindele ufika kwaswa uGoliathi ukalile qala abantu abaningi amadoda aveze esawuGoliathi afuna ukuphumela wafika ubalingane embathe uNkulunkulu wathubana othelela izinto uNkulunkulu engathi uNkulunkulu ngakuthi isimo sabafana abazothi who is this uncircumcised sister ubani lo Filisti ongasokile odelela imbewu indoda ekhaya uGoliathi xayela amadoda namhlanje uGoliathi sibasa abafana bethi ingane zezoGoliathi amakhasi namantombazane ngelingakhasi namantombazane yaphuza ngiyafika kwindawo yangakithi kulo memulo kwamunyuza kithi afika amakhoti bephuzwa ukoloko Yesu. Ukoloko. Athi bezokufuna umfundisi angaze ngibone ukuthi omkhulu uGoliathi esebenzela lethi bhayibheli uDavide wathi hayi Goliathi yini inamandla abafelele ngevela kuNkulunkulu wathanda imali wafakile wathi usafile ngamandla enyama wathabilisa ngamandla avela kuJehova sezulwini wayithwala indwamane wathi mayidedela indwamane itshe nagijima kuphushwa amandla kaNkulunkulu ngoba uyabona uNkulunkulu uyakwazi ukugcwalisa ama-efforts akho itshe langenamandla okubhodloza ukhathaya eMagoriyati kodwa ngoba lwahamba noNkulunkulu wasuka inoda yonke umhlaba wasuka uwesentshonalanga nasempumalanga yaphusha lelithi uyabona izinto zakho kaNkulunkulu zithi noma zingenamandla ziphushe yena uNkulunkulu ubani uNkulunkulu ngakithi ubani
Emotional things. Among the white communities, we are almost 55 for him. No challenge. They don't get the music. The shop has a lot of the okay music. I want to go call and watch it. Johnson. Yeah. Hey, call it to what I'm going to check the prostrate. Hey, then I had 2 weeks ago. Hey, who are you came at it? Who are you Tata konke phela. by nature who are individualistic. And as a result, si pura anuda. Ora non c'è nessuno. Because it is busy on the other. Over past 2 weeks. How to come out? What the picture? Where is the market? What do you feel in your head? Did you find everything? I'm second. Who's marrying daughter? National service. Who's marrying daughter? Who's national? If you are. Who's marrying daughter? Who wants to be a holy period? But you marry. It's a family. That's a period. Everything is gone. I want the person to get isolated. I want the person to get lonely. They are lonely. They say, "My daughter, you always say, my daughter. I don't know how to today. You are letting my daughter. Who are my daughter? I don't know boss. The army is not going to. Then you walk and also pay out. What was young? Who will be for the other? Can be said in the Potacata was a new. I Potacate was Congress was. Casa of the show. That time, come up with telephone and say, was a shekel. That's what I was saying. Across the court. I know so much I never see it.
sahlala phakathi sazalela ngento wasuke ekuseni wafika ekuseni sikhosa kodwa waze washaya ufoni ntambama sihleli nale ndoda sakhuleka yonke izandla ethandaza ayifunakali indoda ehamba yodwa aze bakusona madoda iba nawo amadoda amanye kodwa amadoda aphilayo abasembalwa amadoda aphilayo amanye amadoda nje asekho mawuthi bophiko ukanti kusize uyithola TikTok sibasini ila kweli bado mtafika bayifika unaona wayenzeka abantu ayibasiza bakale bomsongo bathi mtafika sikasisimo ngenxa nanti ivese ngithanda ithi Bible uDavide encouraged himself in the Lord wasikuguzelayo ngaphakathi kubalulekile ukuthi indoda ibe nendlela yokukwazi ukuguzela phakathi internal intrinsic motivation akumele indoda ikiva fanele ukiva mama abonke lenkosi ngifuna unyana sizibeka Enzo wakati ninazungaka namba one David baba na pure power to purpose that's purpose inhloso ngalo yokuthi yini ukulangana lokutha hallelujah why am I here abonga lenkosi yini anhlalo mawa discover the purpose yakhe semhlabeni uzoba sekini ela mzothola lapho ela mthola ithola ipurpose yakho noma kuthiwa ikhokhela imali kodwa kufanele ujabule ngalento uNkulunkulu akunikeze salonke lenkosi amen kumele ujabule uyisebenzise ngoba amandla uNkulunkulu anika wona around your purpose ithi Bible uNkulunkulu ubekile iphakathi ezizwe zabantu amen noma ikuphi umuntu unento ezophinda noma esefile amen umufa kanye nomuzi wakho uthi ufana nenyama othi ufana igama zakho hallelujah kubalulekile ukuthi phakathi indoda yazi ukuthi yini mina emhlabeni uNkulunkulu angibizelana what is my purpose sithola nje purpose wasifuna uNkulunkulu zokwempela fanele ngithatha fanele ukukhuluma naye uyaqala ukuthi Jehova yini fanele usikhuluma naye indoda ithi Lord Nkosi yini ongibizelana amhlanje njengomfundisi shumaye because it is no shumaye purpose discover purpose yini purpose yakho inhloso ngoba purpose hamba namandla ubuhlungabi wayifaka ebhizinisini kanti awunayo izinto zebhizinisi kuwena ngoba unekuthola 100,000 uthenge imoto ukuthi uthatha into ukujala imali awunayo purpose kodwa uma purpose ayiyazisi kakhulu imali unyakaziswa into yenzayo uphiwe sile khona ngawo purpose uprioritize ukuthi yini eqala kunenye yini esaqala yabona into abantu bayimele kakhulu wenza izinto engamele basenze ukuthi what comes first yini ukuyona ebaluleke kuwena njengomntu mama usifale umndeni wakho yekutholakala ematoleni ungakalungisa ekhaya yekutholakala ngaphandle ungakalungisa ekhaya ngoba uyaprioritize number 3 passion mama purpose kuba passion intshisekelo iyimali into abayenza ikhuthaza imali yona nto eyenza ukuthi usizo lawulala ulali nokuthula ngelo nto nepurpose izinto ezintathu David oyenza nazo abenze isibonelo Mount China ngoba bathi nasele ngama kakhulu nabenze imali Mount China ufana nomuntu ojaha unobhathi hlala khona nawo jaha unobhathi lalela hlawulize mawujaha imali
Nama kisha kaika ina kankani. Sasa nasoma kabisa mwalimu wangu microscope. Kwa hiyo materis. Kwa hiyo sasa kitu cha kile kama kwa ndicho. Eske ni hivi. Watu mwalimu wangu alishana. Sasa nani? Kwa msokuzi. Mungu asaidie kwa Mungu. Hizo kati. Kwa msokuzi. Mara kwa moja tumeleta mateksi. Au abia mtendo kwa msanga shaka. Au asante kuna. Sasa fanya mambo. Kama kesa 687 beto rekansko. Kanti ambe kama tano mpepo sia. Hapa wamesa pili kwa stindo. Desha ya mapaso ngo. Wani Yesu sasa anasema ni manu ni masa ni. Waisha ta. Ususu kwa sababu tekes. Wani hadi wani susu kwa sababu tekes. Hata naelewa mkusanyima. Mbona kusema shaka. Hata aliweza kukua na kufunda wale tena. Hakuna sokoni na kwa. Hawana msababu na shida. But 4 years down the line, sakumi pamekana kwa. Sapela basi moto, sapela office. Na mfungwa ndio ndio purpose. Kwa sababu wapika hapo, bana sura wana. Ile ni purpose. Sura wale watu wewe fere bio. Abula hawa yinto ukuru kwa mtu bila hiyo. Ukuru kwa yinto, hebu sufe, agakundo akula, agakuna destroy. Baba leo ukuru kwa pesa. Purpose, classic purpose. Because of nani mloko. Esa ni kama. Mama kama kwa acha. Usokufungu ndani kwa linia. Ufungu. Tunapo tusala wewe. Kwa nini? Mama ndio mali kwa mbona kwa ndio kuna ni mali mloko acha. Hauna purpose. Unaendelea. Hiki unapata nani? Unapata, leo shale pasi unapata. Ifungu. What I'm gonna teach you for 10 kilometers per hour. What about you? What is the speed? Oh yes. Come on, guys. Gabriel Masi, was okay. The speed of school. Unapata wakiwa na pakata bills au na senti na pakata tuona ugonzo kuna kitu na speed. What are we now? Now picture the speed margin. Was a wash. What's the capital offer? Quite speed and be as if you're not. If you have one since I go to who was to sit okay, and I should appear. Quite speed as if it's a thing. We're quite speedy. That's a good eye. We're not quite. We are more to come. We need to be speed. In Bali, in kitchen, he said, you're speedy. Abana wuti ufero ke not fero so kasito don't tell him Kanibali I know I'm a fight when people are fighting Imani in a kitchen is in front of us in prison so now in a motion party the kids who tell me Imani 40 now what to no watch Itala must teach you. See, teach me in direction. You can't take them in the direction. You can't take them in the street. I was putting Mali. No quarter. Itala was man's of Chaha. See how many of them high. No quarter. You want on in direction. Over Mali. Once when they're on, you're the chair to Zoya. It's fucking Samadhi. It's fucking Asim. It's fucking Kanati Amurade. It's fucking Wadi on Asus Rikawa. Oh, I'm going to wait on a sound come to Havana. Imani, Oma, Ibu Yona, a Pushayo, it tells you direction.
umuntu ehloniphekile uyithola usendaweni okumele beyona ufakwe imali. But more for the purpose, money follows. Amen. Oh, yes. Must for the purpose of kaNkulunkulu. Imali iyona elandela wena. Akuyona imali ekutshela ukuthi yiba nani, yiba njani. Namhlanje madoda ngizocela uvana kanje. Ithi uNkulunkulu engathi nginikile direction. Oh, yes. Abafana bethu esibakhulisayo. Engasibaqhubela sibakhulisa ngendlela abazokuba sebekhulile bazalwe uNkulunkulu. Ukala kokuhlakanipha mesaba uNkulunkulu. Alikho ufika izitha zenze umonakalo emzini wakhe nakwidolobha lonke. Amen. Kuthiwa amadoda ayehambe naye athi mengabe kumonakalo wenzekile afisa ukukhiphela ulaka lwabo kuDavide. Amen. Ngenxa yomonakalo. Lithi iBhayibheli uDavide uma ebona umonakalo wenzeke emzini wakhe nomonakalo wenzeke esizweni wakhumbula ukuthi ukhona uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wahamba wayobuka umpristi uAbiyata ngoba ekhumbula ukuthi lo monakalo semzini wami, lo monakalo okwisizwe uNkulunkulu kuphela. Amen. Ongaba isixazululo. Haleluya.
kuwo. Lithi iBhayibheli noma ekhaba ngenxa yomonakalo kodwa wakhaba eya kuNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngiyacela uzobona. Iqiniso lithi umonakalo ukhona. Indoda engayidlini iyawazi umonakalo ushiye ekhaya lakhe. Amen. Iyawazi umonakalo okhona esizweni sethu. Sifuna amadoda azomela uNkulunkulu athi uNkulunkulu wena impendulo kule nkinga esibhekene nayo. Sisale emthandazweni. Ukhona yini umnumzane la endlini othi ngosiletha iqale ngalo Jesus. Aliyinikela impilo yami kuNkulunkulu. Ngicela ukumenza abe yithemba. Lomndeni wami ngicela ukumenza abe yithemba. Lokuphila kwami ngicela ukumenza abe yithemba yesizwe. Hallelujah. Ukhona indoda esonjalo namhlanje ngiyacela ibeke isandla sayo esifubeni ngikhuleke nayo. Sandla lesakwa-right isithathe isibeke esifubeni. Indoda ethi uNkulunkulu ngena enhliziyweni yami. Ngikuzwile ukukhokhelwa ngezwi lakho. Asibone isidingo sokuthi impilo yami ngiyinikele kuwe. Bese isandla saka-left usiphakamise phezulu. Esaka-right usibeke esifubeni. Okusho ukuthi uNkulunkulu nami mina. Esaka-left usiphakamisela phezulu. Okusho ukuthi Nkosi ngene enhliziyweni yami. Sisho okokugcina. Libongwe. Sisho sonke. Libongwe. Ngiyacela wonke umuntu olayindlini abe nomthandazo awenza kuNkulunkulu. Asivala amehlo esikhuleke sona. Baba wethu empeleni seNkosi Jesu namanje mnini wonke Baba empini siza kuwe boyingcwele yazendlala ngaphambuso bakho ngalwezi lomhlaba. Baba wethu engcwele bethembile ukuthi Nkosi boyingcwele usuku namhlanje uzoba usuku oluzoba ngobelungu. Baba empilweni yami lapho Nkosi boyingcwele Baba uthakazekile ngiyakulela simakade nginikela impilo yakho wena ukuthi Nkosi boyingcwele Baba engisenzayo Baba ngikuze intando yakho ngesikhathi sonke egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyakubeka boyingcwele Nkosi ngiphe direction Baba yokulinda boyingcwele empilweni yami. Baba ngithembeka Baba ingcwele zonke
ngegama likaJesu. Siyabonga moya oyingcwele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu sizwe senkosi sesingahlala phansi. Kunamazwi-ke akhulunywa uDavide eseyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu. Uthi mina nendlu yami. Awathula madoda. Mina nendlu yami. Kwakhuluma amancane amadoda. uDavide selungisa indaba yakhe noNkulunkulu uthi mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Siyabonga kakhulu sizwe senkosi. Impela ngiyatusa ukuthi ungagcini ngokuphakamisa isandla kuphela, kodwa sithathe isinyathelo sokusondela endlini kaJehova. Amen. Ngikubalela nje inyanga zibe 3 uqalile ukusondela ethempelini. Ziningi izinto ezihlekiswa ukuthi indoda isisondele endlini kaJehova. Siyangezwa isizwe senkosi. Indoda enhle indoda eholela umndeni wayo kuNkulunkulu. Amen. Asibonge uNkulunkulu ngentshumayelo enamandla kangaka esiwile. Nginamwe siyabonga kakhulu Mkhabela, uma ususemadolweni ngiyakwazi indoda yomthandazo usibongele kuNkulunkulu ukuthi asinikeze izakhele. Nibusisekile sizwe senkosi. Seyitholile izakhele futhi kwezwakala ukuthi kukhuluma indoda esinohambo. Amen. Sibusiseke kakhulu khona ke leya ndawana yempama. Ngiyawuyanda umoya wempama sizwe senkosi. Bengaphumi abantu benkosi labekho imfundiso yokuthi nempama yishe. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Sibonge nje kakhulu indaba ezitha ukuba usicabangele ukuthi siyayidinga izinto ezinjengalezi ukuba sizizwe ukuze kuzoba kuhle ezimpilweni zesizwe. Amen. Ngivumeleni ngingasachithana isikhathi njengoba sikhona la abe bangisiza angazi umntwana umabonga ngemponi abe bangiorganizela lungene sonke lapha basebenzini. Amen. Ngicela phakathi kwethu ukwethula noma uku-introduce inkosi yesizwe iye yabuka ukuthi uma sesondlekile kumoya amadoda anazo izinselelo